Wathi sanibonani. Maqhawe. Wathi ngiyanithanda. Wathi inkosi inibusise. Nonke enqabeni. Maqhawe. Ngiyanithanda. Lilale kahle. uNkulunkulu abe nani. Anibusise kuzo zonke indawo. Wathi ubaba uyeza kusasa enqabeni ngoLesine. Mabaphuma abantu. Uzobathandazela ubaba. Baphila abantu. Baphila abantu. Wathi hamba Sathane. Phuma Sathane. Shaya ihlombe. Shaya ihlombe. Shaya ihlombe. Phakamisa izandla. Wathi ameni. Maqhawe. Ngiyanithanda. Ngiyeza. Nginikhumbule. Inkosi inibusise. Thank you. Siyabonga Maqhawe. Ngihlezi ekhaya. Ngihlezi ekhaya lapha. Ngihlezi nondodana omncane lapha. Umprofeti omncane. Ngiyathokoza sidibane kusasa enkonzweni yabo mama kusasa umthandazo. Sidibane ngoLesine sinenkonzo enkulu yomthandazo yomama. Baphumeka abantu bazothola umthandazo. Ngisemsame ekhaya njengoba ngihlezi kuntambama manje. Ngihlezi lapha nomndeni wami. Ngihlezi nonkosikazi ukhona nawe. Ngiyathandaza. Ngiyathandaza. Yazwa kahle? Yeah. Ngiyathandaza ngisho. Wathi phuma demon. Phuma demon. Wathi ngiyanithandazela. Phumani moya emibi. Hambani. Hambani madimoni. Hambani yonke imoya. Moya kaSathane. Phuma. Ingelosi yasenqabeni. Mayikhiphe yonke imoya. Bonke abagulayo baphile. Moya kaprofeti. Moya kaprofeti. Uthi sebenza moya. Sebenza moya. Mabaphila abantu. Mabaphila abantu. Wathi out. Wathi ngiyabathandazela. Bonke abagulayo. Namhlanje ntambama. Ayihambi imoya. Aphuma amadimoni. Wathi phuma. Phuma kuye. Phuma kuye. Wathi phuma kuye. Sanibonani Maqhawe. Siyanibingelela lonke. Umprofeti uXaba uDr X. Ingane yomthakathi uyibona ngokuthatha itshe igayi. God bless you. Lale kahle inkosi ibe nani. Phakamisa izandla phezu kwabo uthi bye bye. Bye bye. Thank you siyabonga.